yindaba mhlambe kini bengasho ukuthi before umshado umakoti awukumlethe simbone akakazi asho njalo uma noma mhlambe ukhulu wasekhaya mfowethu akakwazi ukubonisana nabo yabo amandla ami ngawami mfowethu menzithi hayi unkosikazi ndiyamthatha oba ukuthiwa bafuna umbona ngabo uye basho bafika usendaweni endleleni bazofika bafike emzini kaba abantu bakini emzini kabani ngoba phela la uhlala khona kusikona kwakho angizibona ushaya emzini engisona esinye isibongo kodwa hayi ngalendlela mfowethu aqhamuka ngayo ba hayi wathi ubone nini mfowethu kade nihlala pha iminyaka nihlala nayo iminyaka ubone ngalesikhathi wena sekunezinto ozenzayo just to gain something from her. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi endaweni zonke lapho nibukela khona uhlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Njengenjwayele igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Yalazi udaba ukuvela nje ku screen sakho kusho kusesikhona so khuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe uyabuka lapho nezinkinga zomjolo lula kakhulu ongakwenza email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. As I sit down, let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBets. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Promo code yoyisebenzisayo each and every time ubetha using i-app yakwa EasyBets noma iwebsite yabo. Uyazi ukuthi mase sikhona suke sizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo njengoba ubone eceleni ngamkhona usisesinayo so khuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi sizokwazi ukulungisa indaba embeka la usuku la namhlanje. Dadewethu sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Siqale nje ngokuthi uzazise ukuthi ungubani mase siyangena ukuthi yini ekubeka la. Okay. Nginibingelele babukeli bomjolo. Ngiyabonga ukuthi nami ngibe naleli thuba ninginikeze namhlanje. Okay, mina igama lami nguNomathemba ngwakamkhwanazi Sibongo. Ngokuza kwamelana ngize mayelana nobhuti engithandana naye. Alright. Ake ngiqale eqaleni nje. Mina bengishadile, right? Okay. Benginomkhwenyana sashada naye kwasho ukuthi impilo ke yangavuma ke ngasho kanjalo because akaphilanga. Okay. So wangilobola wawenza umembeso kwase kushoda umshado. Womhlophe right sawenza lo wesizulu. Okay. What you call i-civil ngesimasu kwezabelungu. Okay. Mase ke waba sengozini yemoto. Wagingqika nemoto washona. Wase eyangishiya ke sengishiya nengane. Lo ingane esikhathi eshona yayino 6 years. Ekushoneni kwakhe abantu bomndeni wakhe base engxenye yamafa wakhe bawathatha mina ngase ngisala nomuzi nenye imadlana encane so kwase kuphuma nemali ke le yokulimala kwakhe engozini ne-insurance yemoto yayisiphumela ngakumina ngoba umuzi lo mina nabantu bakubo sasubanga ngagcina ngudayisile because kwakuyifala ingane yami ngawudayisa ngase ngiyothenga omunye umuzi ngithe ngihlala kulowo muzi ke nami sengiyezwa phela ukuthi hayibo ngumuntu wesifazane ngibhorekile ngesizungu ngiyamdinga umuntu wesilisa because ngase ngihlalile mhlawumbe almost 2 years ayingimtholeke lo bhuti lona ngahlangana naye edrobheni ayisithandana kube mnandi nje kube kuhle nami ke ngokulutheka kwami ngavela umuntu ngamnikeza imali ngathi ingxenye le akazame nayo impilo cause ngangibona ukuthi khona la kulekha khona ngithi na akahlanganise njengomuntu into yonakale lana ke edala ukuthi ngifike la lo muntu lona usefuna ukuthi ngimshade manje masisi siyakhuluma endlini ngoba sengazi ukuthi mina wrong akafuni ukungilalela ukuthi ngithini ufuna ngathi izwi ngaba elakhe mina ngathi ngahlezi ngehlela ngezansi ngiwe kube uyena okhulumayo uzwakale yena kuphela manje ingakho ngizela mhlambe ngizolithola usizo ukuthi ngilungisa kanjani le ndaba yomshado why efuna ukungishada ekubeni kubo angaziwa nasekhaya akaziwa isihlela nje kuphela so ufuna ukukushada kanjani mhlambe ufuna ukuvela ekhaya because ngezwe ukuthi akakwazi yini awukazi
ufuna ukuthi ayovela ekhaya noma kwenzakalani? Ufuna ukungishada ngenkantolo. Oh, okay. Siyobhala le eHome Home Affairs. Affairs. Yebo. Labo ufuna sishade umshado uhlanganisa amafa. Umbuzo uthi indaba ufuna ukuthi sishade umshado uhlanganisa amafa ekubeni yena Ufuna kanalo. ukushada akakulobolile. Akangilobolile akangenzele lutho. Uma efika la umndeni wakhe angiwazi. Uma efika la usuke efika nabangani bakhe. Akukaze kwafika umuntu wakuba akukaze kwafika dadewabo oma wakho ntontoni. Even noma kuthiwa-ke sikhuluma efonini-ke noma angikazi. Angilazi imuva lakhe kahle. So mengabe nikhuluma ngalolu daba ukaphendula athini mombuzo ukuthi why ufuna ukungishada ngale ndlela? Uyathetha. Akafuni ukungilalela mangibuza, afuna ungilalela if manginova ukuthi hayi ngeke iziyenzeke lento. Ufuna ukuthi engathi yonke into ingahlezi ngaye. Yabo kwakona la ekhaya kuumuzi wengane yami nama ngisho ukuthi wami because ngiyafana umuntu engenalutho. Ngiyasebenza yebo ngi-right. But yena ufuna ngathi into kungahlezi kungayo sewumnumzane kakhulu la ekhaya yabo. So uma umshada yena uzogcina sekulimaza nengane yami yabo. So ingane yakho the time udayitha umuzi yenza kanjani? Yakababwayo noma nihlala naye la nobaba? Yebo ngihlala naye. Uyitreat kanjani kodwa yona ingane indlela nje ayiphatha ngawo ubaba alright noma uyabona ukuthi unako lokho ukuthi unokuyinyukunya naye? Uyaba khona lokho sometimes because ngithi umuntu obuye ayiphuzele yabo. So mayiphuzile uba nothando kakhulu. Bangabe esobhakeke uyambona ukuthi unola yebo. Uyaliveza-ke nasenganeni umbuzo seyihahabuza kabuhlungu nje phela mina ngisiyani baba wakho ubukhumbule lokho yabona ingane like ubaba washona ingane isancane. So mawusuzolokhu uyivusela isilonda sokuthi phela wena wafela ubaba wakho iyehlukumeza ingane leyo. So mayithi ngiyayiphuza kwayona leyo nto akafuna ukuyiza yena phela ngiyindoda mina yabo. So umletha la cause ufuna acacise le ndaba ukuthi wayengafuna ukulobola wayefuna niyobhala nje enkantolo yini kanti la ufuna ukuyenza? Mhlawumbe uzongichazela yena if mangabe esebona esinabanye abantu because mina uyahluleka mangabe ngikhuluma naye kulesithi kubeke mhlawumbe siyahlangana-ke nefamily acacise sikhulume na ngabe kunqoba ufuna ukuthi yonke le plus ufuna ungifaka kumapolisi-ke cabanga lamapolisi afuna ukungifaka kona wayefuna ukungifaka eish iyona mbuzo-ke lo ukuthi ufuna ungishada ufuna ungifaka ngala lezi mali if mayizophuma iphindaphindeke kaningi. Uveze ukuthi le mali eyaphumela umyeni wakho the time ebasengozini ibe kwena waveza futhi ukuthi umnikile esinye isamba sakhe uyidle kanjani-ke yena le mali? Hayi owavele wahamba wayigembula wagembula nje like ngizothi yonke koze kanatwa njengamanje uphila ngami. Ngiyamodlela ekhaya mina othengukudla mina owashayo ngiyampheka ngimthengela iy'mpahla ngiyamgqokisa yonke into mina. Sengingazi ukuthi akakazi akakazi unalokho once makathola ikhadi lami uyahamba yoswapha utshwala into engenasidingo. Akanayo into ukuthi iyona into ephathekayo. So uma kuthi angilobola lo muntu ngilobola ngani shuthi kuzofanele ngishaye iphakethe lami ngimnikeze kahle kahle uzobe uzilobola ngizobe ngiyilobola obvious. Yani uyalizwa kudaba lanamhlanje mbukeli we looking forward ukuthi engabe ukuphawula kwakho kuzothini ngalolu daba lasiso ozela kusho namhlanje sesilizwile-ke iside lakhe asihambe siyolanda ubafo simbeke la sizwe ukuthi mengabe efika yena ngabe uzofika thini mhlampe-ke khona ofuna ukukuphawula ungabe ubhala nje lapho kuma-comment usho ukuthi le ndaba uyibona iphetha kanjani noma kumele benze njani labantu abathandanayo bebo babili ungayindawo siyolanda umfowethu simbeke la simuzwe ukuthi uzothini. Sanibona. Mfethu kuhamba kanjani? Esikhona mfethu. Siyaphila mfethu ungahlala nje lapho. Bambe nathi into yamahhala. Awu into yamahhala mfethu. Majola. Yeah. Ukahle kodwa. Asikhona nje. Ngiyazi mfethu mina ungazi but umama ekhaya uyamazi umuntu obambisene naye. Mhlambe before nje ngidedela ukuthi ukhulume naye ngizothanda ukuthi sikhulume soba u2 uqale zamadoda. Yebo. Ngiyaxolisa ukuthi uzithola usula namhlanje mfethu but into ekubeka la namhlanje uyena umama ekhaya because khona izinto afuna niyilungise khona izinto afuna niyikhuluma afuna ukuthi nibambisane kuzona because ukholele ukutheni mhlambe aninako ukubambisana ukutheni kodwa ngibuze kuwena mfethu ngokwakho nje umuntu onjani umama kuwena? Umama nje ungumuntu right endlini ungumuntu right nje
onoma right nje ngoba sikhuluma umuntu o right nje olalelayo ongumuntu nje okwazi ukubonisa indlela zakhe ezi right yabo u right nje unice endlini nje konke nje kuumuntu okhutheleyo yabo nje othandekayo nje ngasonke isikhathi nje yabo. Okay. Ngokujwayelekile mfethu mabe niba neyinkinga nina nobabili nomama nizilungisa kanjani because ngizwile ukuvezela ukuthi akawazi umndeni wakho kahle kahle nawe futhi awuwazi wakhe njengoba nje niyabantu abahlangana nathathana nahlala ndawonye. Mhlambe mabe kuba khona izinkinga ezikhona ke phakathi kwenu niyenze njani niyam-add umuntu wesithathu ukuthi azokhuluma njengoba namhlanje kukhona mina la noma niyakwazi ukuzisolvela izinkinga zenu nobabili? Mfethu uma khona inkinga ezisehlulayo mfethu ke si-add umuntu wesithathu ngoba uyadinga umuntu wesithathu okwazi usibonisa yabo. Lapho manje sokukhuphuka imimoya sesabona solinye yabo. Ubani osukenza ukuthi kuze kube nokungaboni ngasolinye wena noma umama? So nje imimoya seyiphezulu kwimibono yethu yabo. Sesakwazi ukubonisana nomunye yabona umuntu ufuna kuhamba indlela yakhe yabo. Okay. Namhlanje mfethu umama ukuthathe wakubeka la ngoba ebona ukuthi khona inkinga ekhona mhlawumbe othandweni leni. Ngokwakho nje uyindoda noma uyikhanda la le relationship. Khona inkinga oyibonayo ikhona phakathi kwenu noma ngokwakho ubona yonke into ihamba kahle? Inkinga mfethu ephakathi kwethu ayikabikho nje manje yabo. Inkinga seyikhona ilena mfethu bazizise phambi kwamakhamera yabo singabonisananga endlini yabo. Eyonto ayikho right yabo. Ofa sibonisane sibone ba kuthwane yabo. Manje sezophambi kwamakhamera mfethu abantu babona ku social media abantu bayabona mfethu kuma TV bayabona mfethu nje internet nje bengena abantu bayabona yabo. Ngoku sokuyeyo nto yabo. Ngiyakuthola mfethu but angifuni ukuthi mhlambe ngichithe isikhathi sakho mfethu ngoba mhlambe ngikubambe vele ube umuntu obusy. Nangu mama mfethu uzochaza ukuthi yini indaba ekubize la dadewethu ungamchazela umfethu ukuthi umbizeleni. Majolo njani? Sikhona. Yabhi. Kahle into engidala ukuthi ngikulethe la kumjolo show. Ngibe nenkinga ukuthi awufunanga ukuthi sikwazi ukuxazulula kahle inkinga yethu mayelana nalona nendaba yalomshado. Umbuzo wami bengibuza kuwe nje ukuthi why ufuna ukumshada? Hambe lapho mamkhwa inkinga ibe khona yabo. Inkinga iyona leso yenzile uba uzoniveza phambi kwamakhamera ungakhulumisananga nami xa ukhuluma sibonisane basithile yabo. Uyikhona inkinga mfowethu ngekwazi ukuthi uzoxazulula inkinga manje phambi kwamakhamera uthi uzoxazulula nami inkinga. Awukwazi ukuxazulula nami inkinga ndiyindoda yabo. Akaze ngisayikhuluma. Othandweni lethu ayizange ngifike nje wayikhamera othandweni lethu yabo ndiyindoda ofanga unimamele mesikhuluma sibonisane soba ngithu yabo. Manje isixazululo sesiphi manje phambi kwamakhamera abantu bayabuka mfowethu. Elidala ukuthi ngize ngithathe ngikulethe kumjolo show ingoba uhlezi ubeka phambili igama lokuthi uyindoda awufuni ukuzwa izwi lami ukuthi ngithini. Hayi majolo ubani bukazi igama lakho phela. Hayi ngeke anivumi. Okay into ayishoyo la mfethu mama ukuthi yindaba wena ufuna niyobhala why ungafuni ukwenza izinto ngokwesiko lethu la kwaZulu ukuthi umuntu mengabe umthandile uyahamba uyothi ukhokhe amalobolo umshade umthathe ngesizulu abe unkosikazi wakho. Wese uyasho mama ukuthi ngicabanga ukuthi into yaziyo leyo ukuthi weganile before egane enye indoda unfortunately yalimala yaba sengozini yemoto yashona. So kufanele wena wenze into right uhamba phela uyokhokha ilobolo endaweni efanele. Hayi ukuthi uqhamuke nje sokuthi umfazi wakho ufuna ukumthatha niyobhale Home Affairs. Yini indaba wenze lokho wena njengendoda? Yini ungafuni ukwenza izinto ngendlela e-right? Ukuze senze into ngendlela e-right wena bhuti. Kala uba nithethe naye. Funa siqale naye endlini nithethe naye abathi sengicela basishade. Ngenxa yokubona iminyaka la uhleli khona khokho kwakho ukwazi ukushaya umthetho lapho ngakuko kwakho. Yabo. Uyasho na uthi besithandana. Ngokufanele sinyuke esiqanabeni kwisigaba esikhulu ba hayi ngoba nami mandishade. Yabo. Ngoku akwazi ukuthi hayi ngeke unisakumjolo show mina mfowethu uthi sisajola. Uniphinisele emva kusho ukuthi wena ngasonke isikhathi konke sisenzelana izinto olubheka ba sisajola sithandana ngelinye ihlobo. Yabo. Kuyikona vele nje ngithi vele siyajola. Hayi asijoli. Singanze isikole ejolana olutshotshanayo. Sazoba. Thina soyithu siyazana phela. Angisafuna ukuthi yabo nengane futhi zakho ziyazi vele. Awufuna ukukhuluma umndeni wakho ngithi. Uzokhuluma kanjani umndeni wakho sikhuluma soyithuba sendifuna ukushada phela. Uhlala kwami nje kufanele ukuthi kusazani kwakho. Waze nini wena sofuna ukukhuluma nomndeni nami emva kwesikhathi esingakanani? Emva kwesikhathi esingakanani? Lo bhuti lo yabo ngiyaxolisa ukumbiza ngobhuti lo. Ngamnikeza imali enjengemali ngathi akavusa impilo yakhe. Akakaze azakwenza lokho kunalokho athatha imali oyidla la idla khona wagembula wasala enje.
Uyabuya umuntu uzofuna ukungishada. Hawu lalela mfowethu hayi. Lalela. Naye bekembula yabo. Nawe nisithi la uya invest uzoqhubeka lona impilo. Udliwe. Uyazi uma ufaka uyabhesha ushayo. Kodwa nguyena sepoint wakuyona point yakhe ahleli kuyona ba hayi vele wenikla imali yabo. Usebenza kumba benikla imali. Yona point yakhe. Uyazi vele banikembulile uyasho yena. Mina bengasho banikembulile kusho yena banikembulile. Khona umjondolo omisile ukuthi kwakho ke awunalo ngishikwakho. Ngikushada kanjani ungenalo ngishikwakho. Ungenayo ngisho umjondolo omisayo ke nje lokushini ukuthi uhlala la. Kakubona so wakho umuzi wasophuma la kwakho. Ngani? So wakho phela umuzi. Ngale mali kumina eyengane zami. Ngeke upoint point le indoda phela indoda. Lo point usupoyile ngaloku phela. Kahle kahle wena ukempula ngempilo yami. Ayikho into oyifunayo. Ukemlile wayiqeda imali usufuna mina manje. Hayi ukonjani. Hayi njani ungenayo. Uyaphambana mfondini. Hayi uyaphambana. Hayi uyaphambana. Lento ishow phela hayi ayisekho lento ishow. Kuvule phela. Hayi ngeke ngofuna ukuvulela inhloko. Ufuna ufuna ukusebenza kwenhloko. Ukuthi why Hayibo. iyona nto ke. Wena ufuna ukusebenza ekhanda lakho. Yini ukujajela elikhanda kanje? Ngiyaqhaphela ikhanda mo. Siyaqhaphela. Ungakho uqhaphela elikhanda mo. Yini ukuqhaphela elikhanda? Ilento hayibo ungavela uzekushow ungakwazi ukuthatha nami. Hayi ngeke wena uqhaphela elikhanda. Yabo ikhanda liyaqhaphela nje. Sisumo. Yabo liyaqhaphela ikhanda. Hayi uyaphetha. Hayi ngeke. Hayi ayikho lo uyaphetha phela. Uzela ufuza ufise. Nawe uyaphuza nje wena ungaphuzi wena. Hayi hayibo ngikujajela ikhanda phela lelo show. Sisumo. Hayi wena buti. Mina bengifisa ukuthi lo izingqondo aphe kwazo iziphi. Because nginamaphepha engiwafica lapha endlini, nginamapholisa afuna ukuwabhalisa, namapholisa azokhipha imali enjengemali. Lapho ufake nanegama lami. Mangabe ukuthi uthi angiyoshada ngeke aze wathola amapholisa singashadini. Mina ngenze njani ke? Yaba impilo kufanele ngiyifake la. Shothi mina ngokondla indoda endala ngize ngiyongena egodini. Nginengane kufanele wena ucabe ngani uzondla indoda endala? Ingane zakho bese khona. Ayiphatheli ngani? Ayiphatheli ngani? Bese khona ingane zakho. Oh mina nithana ngosowazi ba sobona ba sofuna uphandela ingane zakho uvuke nini wena umqondweni ba waqiqa bona bafuna sofuna uphandela ingane zakho uqiqa nini umqondweni wakho ubhadleni ubhadleni nawo singakashaya wophi lemqondo enzanawo ubusuwest nalokho wophi lemqondo enzanawo wakwenziya ngothando kuwe akwethando la okay mfethu asehliseni imoya sikhulume kahle bafo yini ndaba kanti wena umama so we-speed esingaka ufuna ukumshada akakwazi nakini awukwazi umveze nakini indaba fanele bhuti banikwazi ba nomcele vele bashada iminyaka yahamba yabona uphindele ekhaya emva lendoda into nithatha nina amadoda ayathatha yabo batshele phela ukuthi why ufuna umshado yini ndaba mhlambe kini bengasho ukuthi before umshado umakoti awukumlethe simbone akakazi asho njalo umani noma mhlambe ukhulu wasekhaya mfowethu akanikwazi ukubonisana nabo yabo kwamandla ami ngawami mfowethu manje sithi hayi inkosi wami ndiyamthatha oba ukuthiwa bafuna umbone ngabe uye basho bafika usendaweni endleleni bazofika bafike emzini kaba abantu bakini emzini kabani ngoba phela la uhlala khona kusikona kwakho angize vele ushaya emzini engisona esinye isibongo kodwa hayi ngalendlela mfowethu aqhamuka ngayo ba hayi wathi ubone nini mfowethu kade nihlala pha iminyaka nihlala nayo iminyaka ubone ngalesikhathi wena sekunezinto ozenzayo just to gain something from her kodwa zomfihla nifuna amaphepha endlini akayomfihla amaphepha andithi mawabe kule ndlini amaphepha akho akuyomfihlo bathi ukuthiwa imfihlo andiwafihlile okanye wabe kunasendlini yabo wathole kanjani ukuyifihla alikho khona engalazi endlini yakho indlu yakhe vele vele wafihleleni ngoba fanele makukuthi khona into ofuna hayi ngeke uyasibhanga hayi ubhanga okwenzayo hayi ngeke kufanele ungivezele akubhanga okwenzayo hayi ngeke ngathola into efihliwe uyithola kanjani into efihliwe endlini yakho ngena ngena endlini ithi yashiba kwakho ukuthi khona lazi endlini yakho bafu ngicela ungilalele kanjalo akwenze kodwa namhlanje ufuna ukungishada kodwa namanje ayikho into ephathekayo ezongenza ukuthi mina ngivuma ukukushada ayikho namanje bengithi ngiletha la ngoba ngifuna ukuthi ukuveze obala ukuthi yini imbangela yokuthi ungishada kodwa still imbali phela abantu nikushada ndiyakuthanda nje kanti into oyithini enza ngendlela sakhe umzi yini point ngendlela siqale ngawo kumuzi before sifike umuzi phela sizowakha mfowethu sakhisana sikhulumisana nawo kahle mase sesihlanganisile ama-families yabantu ngifuna ama-families abantu kodwa lapho yakwendifika kuwe ndithetha nami ngifuna imali yakho uyakhumbula utshotha ikhadi lami uhambe uyoswapha utshwala ngalo wawufuna ngikhulume ngithini wawufuna ngikuthembe ngey'mali zengane wawufuna ngikuthembe izimali zengane futhi akusomali yakho
phela uyena ubhekelela ikusasa so nawe ukufundela ukuthi ibhekelele ikusasa. baba. Yabo. Akekho umuntu ayibhele mfethu ifusha yakhe yebo. Yena usanga ngathi andibhele yabo nje ngifuna ukushada naye nami ndiyibhelela mos Yabona ukuthi ifusha usebenzisa yakhe. kanjani umqondo? Yabo. Usebenzisa ngemali. Ngiyakwazi mfethu ukuhlala nabantwana lapho abantu asebekhulile abantu bakhe yabo. Okay, Ungakho mina mfethu ngisithi ngifuna sishade sihlale nathi sakhe ifamily Uphinde sibe uthathe nokudlela ikati nabantwana. uhambe uyosapha utshwala. Yabo. Ungasapha utshwala ka-5,000. Yo. Uthengela ba? Ngingekho. Angithi Ah, vele nami mfowethu, ngiyakuthi 5,000 uthengela hawu. bani? Mase ngiyakuthemba ngemva kwalokho. Hawu mamkhwa ngeke. Ngeke ngithi ngikuthenge. Hawu uyabheda mfethu ayikho le nto Okay, show. Yalivuma mfethu uyabheda hayi. Okay, Hawu uyabheda mfethu hayi. Hayi. Ngicela Angihluleki ungilalele kodwa mfethu. wena ohlulekayo. Wena ungilethe la. Uthi mina Basapha ngizela, umjolo hayi ukuthi mfethu ngilungisele umjolo. lo bhuti lo. Hayi ulungisa kanjani ulungisa kanjani? Ayikho-ke into Yini wena wathi engizosho. ukwazi endlini Okay, mfethu ukhulume nabanye abangani bakho kuhlale phansi usho. Uhlulekile. Ah ngehlule kuphi? Ngehlule kuphi? Uhlulekile. Ayizuvelana nabangani bakho laba zongikhulumela ayikho le nto Fanele yakho. ngibe njalo Hayi. ngithanda nguthalala. Hayi. Angeke Ngicela uzokwenza. ungilalele. Sesiphi isixazululo sosithola la? Sesiphi isixazululo sosithola la? Sinikeze ithuba Ngeke. kakhulu. Ubhuti umncane nakuthi sesiphi isixazululo usifika naso naye uzofika naso phakathi kwamadoda. Phakathi wendoda umfazi badala lithi nawumdala. Yabo inkinga yakho ukuthi-ke Hayi. ukuthi ngoba mncane awumazi. Isixazululo uzofika naso nitheni mosiza kuyo. Ngimdala mina mfethu usho ukuthi ngimdala. Yini mfethu Ngimdala mina. Asikhuluma impilo Ngimdala. yakho. Umuzi lokuxazulula wakho unaye umuzi. Nginawo mina umuzi. Ngeke umazi. Angithi Ah, awumazi. mfethu, ah. Ufica la emjolweni. Wemfethu asikhulume Hayi. uyabona Hawu. uzibona ukuthi ngiyindoda Khula. asikhulume njengamadoda men to men Khula. mina nawe sobabili sathi umama simbeke eceleni sikhulume njengamadoda mina nawe sobabili yabo khona Men to uzobona men. ukuthi ngiyindoda yabo asikhulumeke zamadoda mfowethu uma ufuna ukuba indoda ngempela e-right awukwazi ukuthatha umfazi uyomhluphekisa la uyomhluphekisa Uyoze khona udodise noma iy'ngane. uyitshela ukuthi wena Ngoba la futhi kusho uzomshada uyohlala emzini Oh, engasiwona sasangana isibongo manje. ngilalele Angisangani. mkhohlwa mama sinike ithuba ngifuna mina sikhulume men to men njengamadoda ngithi mina indoda ehluzile la ekhanda indoda elicabangela umndeni wayo nekusasa layo ayikwazi ukuthi ingathemba umuntu wesifazane ngempilo yayo yonke izimthathe iyohlala naye kwakhe kodwa yona ingenalutho lwayo so wena you need to find into yakho ube nento yakho uthi mengabe ushada uhambise ngendlela e-right mfethu ungaveli ujaha ukobhala thina samaZulu labantu ba-expectile ukuthi noma ngabe-ke kwenzakala bakhokha laba bantu bakubo kamyeni wakhe lo wokuqala angithi uyalazi lolo daba bakhokha so ba-expectile ukuthi wena wenze something ungavele nje uthathe umuntu kanjalo kuphele kanjalo Yena mfethu kwabade eyikhulume kanjalo mfethu. Ngoba vele othandweni phela mfethu kuyadingisa vele uba ububuyi beyindoda nje yabo. Kodwa mfethu kodwa yena akabeke kanjalo. Mase siza kwishow mfethu athi hayi ngeke mfethu bebe khona abantu abanye bayasibonisa uba singaveli kanje kuma camera yabo. Yena uyithathele phezulu lento ayithatha ihaba nje uba hayi andenze kanje. Vele nawo manje ipower nayo lo muntu ndiyamazi ba kanje so i-background yakhe iphansi kakhulu yabo. yazi mina ngithini kwanababa ngithi ngizwele kuthiwa awutohozi ubuyidembulela nje wadliwa nakhona ekugembuleni but mina ngithi mfethu uthola umsebenzi usebenze uzilobolele wena ngamandla akho umfazi wakho ungafuni ukusebenzisa imali yakho ukuthi umlobole because kuzobe kufana nokuthi uzilobolile Uze lo ukamba Yabo? kahle kahle So- bezolobola yini? Abenza labole yebo. Yabo usasho umsangano saphinde umsangano saphinde emagama amanye. Hayi ngeke yibo. Angithi uthe vele ngoba ngangumfazi womuntu asikho isidingo sokuthi ngilobone ngcono vele ungishade. La mfana ukushada phela wona uthini kanti ufasithini. Ufasithini. Akavele mfana sishade phela. Andithatha iminyaka ihambile ngoyaguga phela ngoku. Kulungile ngingafuna ngigugele la. Okay, Uguga kulo mzohlela kuwe ushene nendoda lapha. Angithi uhlulekile wena. Anehlulekanga mina ndehlulekanga mina. Uwe phela wehlulekayo. Usho njani Mina ndehlulekanga uthatha mina. ngaphandle kokuthi ungilobole la ngalotshelwa khona? Nolobola mina lapha alotshelwa khona. Ungaphi wena? Yazi ukuthi Ungaphi wena? yazi Ungaphi? angithandi ukukhuluma Ngaba lokho ungena emjolweni usho njalo. Okay. Azasithandane vele. okay Kuba vele ngabahlehla kuqala washo bayi ngeke. bafo Yebo. bafo le relationship Okuwena. usafuna iqhubeke noma nawe uzibona ukuthi mhlambe indlelo zengazo akusizona uyamthanda usisi uyafisa ukuqhubeka naye noma wena uright vele uyabona ukuthi inhloso zakhe ayifezeke uyaphuma kuyena mhlawumbe ngikubuze kanjalo because akusizi ukulungisa into obonayo ukuthi ayinda uma ukuthi kumele nihlukane manje Mina mfowethu nenhloso yabona nje ndafika kuyenthandana ngithanda samthanda nangu yabo. Nanhloso basiphumelele senze izinto zibe right. enza izinto ngendlela e-right yabo enza izinto ngendlela e-right nibambisane Yawazi wrong no right lo.
ufunda ukulalela umuntu wakho ukuthi uthini, nilalelane, like nikhulume ngezinto. Ningavele nijahe ukuvukwa ulaka ningaqedile ukukhuluma. Yabo into kanjalo. Mfethu mina izinto ngiyafisa uba zihambe kahle, yabo. Sure. Nayi kodwa indlela ethatha ngayo izinto, mfethu sihlala endlini eyodwa, yabo. Uyakwazi ukuthi hayi nakho singene sikhulume, yabo. Kodwa ngoba sethatha izitepe eziphezulu, njalo yena usebenzisa bayi nakathini, lo muntu uyamgqokisa, lo muntu umenzela kanje, yabo. Seveza izinto zasekamereni ngaphandle, yabo. Okunye mfethu engikuzwile ukuthi ungathi ubuye ube namagama alumelayo emntwaneni wakhe. Engikufisayo nje ukuthi mhlawumbe umhloniphe umntwana. Yes, akuyona ingane yakho kodwa nje ungabi namagama mhlawumbe alumelayo enganeni ukuthi ukhulume ngayo. Wena nje obukhona lapha ezithathe njengokuthi ubaba wayo. Mfethu ingane hayi kathethe igama elibi. Naye yabo sesakhe ipoint ba enyulo. Abantwana nje baphethe kahle ngalendlela bathi bayazi ba tata wabo stepfather sabo. Saqhuba umcayi Kwena hayi ngeke mfethu. Hayi ngeke. Sicala umphiko. Anivumi. Anivumi. Hayi anivumi. Yebo uze ngenye phela mosozanje. Soze ngenye yebo sovusenye. Yabona umuntu mangakuphuzile endlini. Yiwa ngazaphika ukuthi hayi uze ngenye wena hayi ngeke. Hayi bo ngeke shintshe phela endleleni kuyo. Okay baba. Yabona ligama lokuthi njalo wena uzobe uthi ngiyindoda mina ngelu. That is angazi ngalibiza ngokuthi yini ngoba nalo ngiyakujika ndindoda ngiyakujika ba ndindoda phela ngeke phela njika ndindoda uyakwazi nje ukuthi vele ungangishaya umthetho phakathi kwakho ungishaya umthetho yabo ngoba ushilo vele wathi yangincibisa yonke into yandenzele yabo hayibo indoda okay baba uphi njani indoda kuwe andondoda nakuwe andondoda nakuwe lo mthetho mfethu andondoda kuwe yini indoda Ndindoda kuwe. Ngeke ngweshela ba uyindoda. Hayi ngomfana mina, iboyfriend aba. Hayi ngeke uniphindise emva phela kusho wena uyajola ojola kudube nini. Wena ufuna ukuthi uphumele emjobeni. Hayi mosa ayikho lento yakho hayi. Ayikho lento yakho ayikho. Umphethe nje lento yakho kusho ukuthi ayikho nje lento yakho. Ayikho lento yakho. Hayibo. Iphi imali yangu? Na ndithi umzi wakhe indoda yakho. Angiwakhela Shuthi ayibulawa le ndoda yakho phela njalo. Shuthi bona ayibulawa indoda yakho le. Okay sis. Hayibo. Ukuthi nje shuthi indoda yakho le ayibulawa. Sebenzisa kangaka. Ngicela ningilalele nami. Futhi ngisho lo sebenza usendlini ngicatha unengqondo engcono kunewakho. Okay sis. Umfowethu ngiyakhuluma naye usho lento ayishoyo. Wena ukuthini ke ngale situation? Uzoqhubeka kwe relationship enje noma uyabona ukuthi ayikho into ozoyilungisa la? Angibona ukuthi khona into ezolunga la. Lo muntu lo ufuna lento ayifunayo. Ngiyabona ukuthi kushuthi lento ayifunayo ufuna ukuthi base yitholile mina ngizofa. Because le mali ezomvumela iningabi. Ukuphuma kwayo ukubona le mali ivuthwa kobe sekukufa kwami. Uyikhavile nengane yami khona la lobo kumnyama. So manje mangabe ukuthi ngiyavuma ngiyaqhubeka. Shuthi ke So, mfethu okay. Cha nikithuka mfethu wande kuhlonipha. Uvuma kanjani mfethu? Nala uzithola kanjani death certificate zomndaka bandikhava umndaka. Naye yabo. Esitha nomthandi. Ngoba izinto imvume zonke izinto zabo zikubo yabo. Moyo join insurance uyahamba zonke izinto ama ID zonke izinto zabo bese uzicela uhambe nazo yabo. Manje ngoba yabo nje vela sibiza isibongo esifanayo ufuna ukucala imvume kubo yabo iyona nto kadala angithi amusa usevumela yena kufanele angishade ukuze ezokwazi ukuthola lezi hayi bakunjalo mfethu ngifuna siphume kwakhe ngifuna siphume kwakhe hayibo wena ufuna siphume kwakho phela siwazi uzimela njengendoda nomfazi andithi ushilo wena wathi hayi ngumfana wena wakashala kanjani ungumfana senze ingqondo kufana indoda mina yabona into ezowulungisa ukuthi ngicela nje ukuthi kancane ukuthi ungishiya kancane endlini uzokuthi uyocabanga kahle ukuthi lento ufuna ukuyenza uzokuyenziswa Shuthi phela masisehlukana lisekho uthando phakathi kwethu akasho ngokuhlukanana uthembike ibreak hamba ukuthi ngeke mfethu ibreak uthandweni ayikho apha yonto ayikho lo yithetha ibreak kanjani abantu babili bathandanayo ibreak kanjani njani akaphuhlisi kanjani angomjolo lo senzayo angomjolo uma ufuna umshado ufuna umshado indoda uzofona phela ukuthi ufuna ukufona kodwa ukuthi soba endlini eyodwa so2 into esenza lapho umdlalo wabantwana phela children senza umdlalo wabantwana lapho hayi baba kulungile is fine unakho umdlalo wabantwana lokuthi singahlala ndawonye hayi shuthi ngomakhwapheni izinto enziwa abantwana ngomakhwapheni phela untoni so wena bafutheni indoda uthini wena bafo uthi ngeke uyenze lento ye-break uzophuma one way hayi masigaba mfethu masigaba hayi masigaba ayisabona
Angizabona lapho Akasigabhe bezigabhe yabo. Uyamuzwa Ngoba uthi ngincintiswa nguye mfowethu yabona yonke into yena uqina ba esazi ba vele ngiphakelwa nguye yonke into endenzelwa nguye. Yabo mina mangifa abokwazi ukuthi ngibulawa ubani. Hayi wozifela indlela yakho. I know. Ngoba kwaziyo ukuthi ubani umbulala. Hayi bafethu hayi. Qedile mina ngayo. Uqedile ngami. Hayi kwaphela uqedile. Hayi. Nami ngiqedile bafethu ngale episode. Ngizamile nibonile akulunganga. Ngizamile ukukhuluma but bengingakwazi ukukhuluma ngoba uyabona nje bese kubhizi kanjani. Kubhizi. So yeah, mawukuthi nawo nenkinga zomjolo, umjoloshow@gmail.com, you wanna advertise with us, umjoloshow@gmail.com. You know me kumcimbi wakho dlala matifane@gmail.com ngizofika. Ufuna sisebenzisane, ufuna ngibe uDJ wakho, ufuna ngibe uMC wakho, you tell me ufuna ngikwenzeleni dlala matifane@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho umjolo show. Ahlangane ku-episode elandelayo. Hopefully khona siyokwazi ukuthi sixazulule inkinga eyobe ikhona. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.